Into engizonda ngokuqina is that no matter how well you do it, you have to keep doing it again. And again. And again. But how could I say no when Mama asked me ever so nicely? Wawona khutla mona Thandeka Zulu. Mfuna kaofela emele speak and span. Isede man, isede. Ko wa tseba le hona jwale. Ha ke khole hore umlungisi. O bolale o sukela. A se mosadi wa hae nje a sena next pay. Hayi. Phela ngokomthetho fanele ubhuti athathe unkosikazi omlungisi. Uyomdala ngithi. Thandeka. Samotlile ka mo bathroom. Utsam. Upharami. Samatho walwena. Mina sengicabange kahle lento njengomuntu omdala kufanele ngishaya umthetho la ekhaya. Uyabona wena kufanele ukhuphuke uyolanda umfazi kamlungisi. Umthathe njengomfazi wakho wesibili. Ngenzeni? Inkomo zikamfowethu lezi. Hayi, ngathi ngishusha umsuthu wami kumanje. Hayi. No, yangikhona uthola umunye umfazi okuphiwa. Hayi bo. Hayi but no. Nofuna la landweka, hayi. Wa bona mosotho le yena ka nnete ka thabela ba le motho ya mothusang ka tlong ka mo. Bona ba model sia ha wa etsang ha ra clean. Nka ba etsa fail west mo ba ile batho. Amana ngincedisa uclean sithala ngeke. Hayi. Welcome to my world, my life, my family, my friends. My highs, my lows, my ups, my downs, my future, who knows? My dad, pretty laid back. Oh, mama want me always on my case. My sister, pain in the Oh, my little, there's a basic modella. My girl, say, who knows, modella? Who's got no choice? They come with the package. Ish, we are for a JJ, love my life. This is my story. This is my diary. This is how it goes. Thandeka's diary. Into engidinayo kokuma mthimkhulu menze kuma funeral wama family ayi bamba makoti. Uzofika lana afuna ukwenzelwa amatiye anikeza amasconsi anakwe ngathi uyana ofile. Wabona nna kithinwa ke day 1 ka di funeral. O phela ka ntle o rwetse duku. Yo, asiba re wini shisa jwa. Leo ivle ithengwa yimi nalokho lokhichezwa yimi ukuthi lo mncwa. Uzokhala amaqedwe ukuzwa ke ukuthi kushoniwe. Akhala sasele amafama emzini wakhe. Aqoqa phakela isikhwama uyakhala. Ingane zimphelezele zimenzele emabhasini uyakhala. Amafika ebhasini uyathula uyahleka. Uyaxoxa nabangani bakhe. Ukhala konke kuza ngama interval. Sakuba ke lona ba bethi. Motho ka ka lona. Hayi uba late for church. Girls. Umbeke namakoti. Nami ngifuna bhizi ngaphandle futhi ngisaluqedelela. Mase neyitatara lento efuna uzenza ngaphandle. Okay, kodwa manje uyaza muso umakoti kamlungisi manje. Ungangishaya kanjani ngizezwa nomfelokazi? Kodwa athole wena vele. Ngizokubona lamuntu. Mina nginathi into zanzazarayela nginomuntu wami mina manje. Hayi bo angeke kuze kulunge phela. Kufanele nami ube khona. Futhi njengoba bengishilo ukuthi fanele athathwe uwe abe umfazi wesibili. Ngizolibuka kama kuhlolwa lile no. Yes babe. Nyamtshela lo ngithi mina lalela. Mina ngi right la. Bazamuzela esontweni. Ngi happy mina. Ufuna uthola umuntu ayi mina baba. Makota awukhulume noBheki. Mina nginajob, angisebenziyela unejob eChrist. Mbubi. Ikhulume le monna kanje msadi womu. Ha, jo. Wena ngutaka. Ubazi. Dimela tlausinyana. Hello, yebo. Ngifuna umsebenzi ngempela kusasa. Chini mona sisnel. Ha, Joy. Hey, wo rata mosebetsi Joyce. Sike yo fa ya hawo etsang mo. Hayi mandizeke la ntombi ntombilo. Okay, hello ntombi ke nna leo. Ngibone Aha. Ngabe ngufile phela di directions ayitlisa ke. Oh, ayisase ngibona uqhuba njani kaseke. Awusho wethu. Safike. Ufikile. Ore wa ke dutse mo ke cheese ke itlosa manala. O go thetse ka ntlong ka mo. Yabona mina if bengowe benzoba careful. Careful of man. Mohloladi. Please. Wa tsaba ke ngwanana nje o itsola maplasing ana nix. Sisimalela. Lizinto ezinjengale singizijwayele. Bengelapha yangibhekile uMantuli was the only wife guy. Hayi wena. Ufuna ukuthi wena noMantuli niyazalana? Mamela uMantuli nami. Uyexoxa. Hayi mina ke worried. Wasaba ke solo jwa. Akira monna hae o qeta o kofala. Watsaba o dula alla o sad. Eish.
amantombazana nje azoyithatha indoda phela i-engine yakhe isesefresh eyakho indala indoda yakhe ijwayele. Anyway, I get worried. I mean, plus happy nje ngwana ya kumaplasing. Hello. Yebo. Oh, kyaleboga hle. Thank you. Oh. Unamanga Chomi. Angayithena pinyana ke kulama Easter. No. Yo, isiko si deep yo. And that's not even all. Now that umfazi kamalume sekahlala nathi, now either umalume or ubaba mele bamshada. Imagine. What? So, ubaba kuzoshada umalume wakho. Hayi maragini. No, that's don't what I mean is Relax girl. Kahle ngizelela kuzoku-invite ukuthi yabo uzohlala nathi manje ngelunch. Great. Just you. Oh, yes, sorry. Network. Ding, ding, ding. Yey, ngazosihlangela wena Erica Babuni. So, uzohlala nathi. sure. I'd love to. Nope. Frenemy. Mama, awufani babuni. Net nje ufana nomntwana wami. Hi. So, welcome to the Bozonke crew. From today, Kamala Kapsasothanek, ne? TDK. Oh, TDK. I like that. We like it too. Oh, Batana is Kaftini. Oh, vintage. Versions with Tupperware, Mar. Oh, it's really simple. Like I and just hanging on my bulk. No, I mean, it's particularly sihle because you know to sihle okay. Ula. As long as you take the manje, manje has to deserve in the look. So I don't get any girls. Bozonke crew. Yebo mngane. Mngane. Relax and cool. Yes, the other day usihle bekaze ekhaya and ubaba bekathi mukulo mngane wakho lo hlala qeda yonke igrocery. Hey lokho ngakukhola Yazi usihle nomcabanga ukuthi uBeyonce kubeni yena uMama Ruby. Ibozonke bekuyimi nayo. I had them eating out the palm of my hand. Bozonke man, it was perfect until Thandeka. Ngikhuluma la. Okay, shishisa ngoba uthi uzongishiya. Shishisa ngoba uthi uzongishiya. Really? Kwenzakalani ngawe Thandeka? Nothing. Oh, and about the Thandeka thing, I'm TDK now. Thandeka so last season. I was begging nje. What? I think I look great. This is how we dress. Ungawari uthi misengene kahle nawe ngiyakufaka singena siyangena. Angifuni ukuba yingxenye yale scheme senu se2 cent. It's pathetic, friend. My friendship, I think you look fabulous. Unlike somebody. Anywho, mngani bengithi ngipha ama number wakho so that I can call you later. I got no phone. I Luna. Grow up. It's fine, my friendship. Ngizokubona kusasa again, TDK. Bye friend, bye Bozonke. Kanti wawuncenga kanje. Mina kanti andifuni A45 lotshi. Bozonke. Really? What's your problem?
When I actually ngiyabona no more because bakhethe mina makhentanga when I can see right through you. Whatever. P.S. You look like an Ethiopian body. This is my story. This is my diary. Umfazi kamfowethu madoda. Eish. Na amanzi. Amanzi. Aqede sibibithwane. Umakoti. Uzolo. Bheke. Ngizwa ngathi umakoti yakubiza. Hayi ngimzwanga mina. Uzolunga sisi. Sanibonani. Yebo. Mamela, ena ke buka di-pattern. Wena o choose pattern o e batlang and then nna he tla sentse neng ke o rokela. Hawu, kwaze kwamnandi la ekhaya. Awuyeke ukuphapha. Awubona ukuthi sizilile la. Awo, ska lahle mmenyana. He? O tla ba right man. Wa tseba keng for today? O ska etsa next. O dula fela jwalo, ke tla o etsa le teng. Ngiyabonga baba. Mina ngifana ukuthi ngibe busy. Awu. Because bangabi busy. Izocabanga ngayo nje. Kahle makoti. Ayiyeke. Khala ngapha yaklina lo mntwana lona bafowethu. Umkhandlela kamnandi kanjani bheki? Engathi ngahlala ngemdudu. Yona ayishini khathe kundoda. Ubhekile. Nangu ayithatha kuloba. Abhekile. Selina. Selina, ke batla go tsosa melaonyana ya mona la. Number 1, ra cleaner mona. Akere. Re cleaner akan twice a day. Fana hlala phithi fatu ngesandleni abone ukuthi wenzani. Ya, unke fati o dula o phumula ke ya fela o phumule wena. Akere. Yeah, and then number 2. O hlaise a go lo kwala mona. Bona re a kwala. Fa ke tjale. O iphutele ka Dintate ha ba tlo bontshiwa go kganyetswa. And then ya o qetela. Baba, wala ekhaya. Akabhekwe emahlweni. Njenza kanjalo. Why nikhuluma nalo mntwana so? Ke khulumile jwang nna Why nikhuluma naye kanje? Oh yeah, sisi. Mamela, yindlu yakho le. Funeka nje bamaziphathe njani abakwakho. Ayikholo nto le. Otherwise uzogcogcoma la. Ushadile wena? Ushadile na?
So bengicabanga ukuthi singayenza i-project ngani? Ish. Angazi yasibona ucanga singayenza ngani? Bengicabanga ukuthi mhlambe maybe we could look at the evaporation and condensation process of the clouds on top of Table Mountain. And I can build Table Mountain. That's great. Yeah. We like the idea. Yeah, great. Okay. Oh, wait, guys, wait. I've got a joke. I've got another awesome joke, okay? So, the particle sets the atom. Get ready to blow up. I'm about to split. Sangas? Ngwanyana, don't be like that. Usesomngani wami. Bayenza biology project nabo. Ungangijelanga nokungitshela. No, bengizokutshela. It's just that I need to like ngishilo ukuthi kumele ngene. Yeah. Whatever, Thandeka. Ungaya kubangani bakho abasha? Mina ngidinga. Kuyayifanele. Fine. You know they're using you, right? Peace. Auntie, this is very nice, Auntie. Yo, Aya. Why exaggerate? Eh? Mama, mina ngivumelana yana. Auntie, nokula lokhu munandi. Ngibe ngiphinda mama. Papa, you must leave some for my tomorrow's lunchbox. And then what running ring get leftovers for lunchbox and This is different. Makoti. Upheka kamnandi futhi umuhle. Ngampela umfowethu wayenenhlanhla. That's okay, I'll do it. Hey, man. I'll do it. Hey, Makoti. Njengoba ngitshelile eqaleni le yasala. Angiyophinda mina. Ngizokusala bhodweni nokwami man. Yima kancane. Fantastic, boys. Come on, grade 10s. Give them a hand. Thank you, JJ. See what happens when you actually work. Some chocolate for you. Of all the days when I was catching, Hayi thula wena. Akufani noThandeka ukuthi anyezi or abe absent or something. How? Something must be wrong. Something better be wrong. And like ngimfuna feel otherwise uzobulawa yimi. yeah, I think they are poor. What's wrong with your face? It's raining. It be project one. Thandeka uthi yini lento le? Ithe umanze lento le. Yeah, it's not my fault. Mntana uzongiphathisa ngizwe. Thandeka and group, you're up next. Come. Oh. Yo, it's like a dog's breakfast. Yazini, abafazi bafana nawe bajwayele shem. Please. Babe, yazi ngivula amayinile. Izinhlabathi nokukamnandi kanjani yithi? Yithi? Beki. Yo, kuba isela skopare buwe. Muthu, kabila tsamaya. Mfazi kaphuthi. Yes. Hayi. Baby, please. Hayi sisi. Ngoba upheka kamnandi. Abantwana bayamthanda. Onime kahle ne? Ngathi abo Boyd nabo mini dlala. Sala ngiyafunda sami. Sasolile ndube wami. Nna ke lindu. Nna ke bini dlamini. Marulile ndube ekuhamnandi la. It's not like ke jealous or anything, Beki. Muthu hayi akusamata mo please Beki awukupa. Ushonela uzoyaphi? Na wena uma batla nishonise, anishonise eshone phela. Manje ushonela ngaphi? Aus, geht der Haus. Beg. Beg. Yabona ntwe wayitibo. Poison. Poison yokwenzani?
Uma uyipoison asifa sonke ke. Hey, mnandi keke sasamfowethu. Awu malume. Asikho, kwenzenjani? Angazi mina sengifikile. Alipherimi la kundwana. Hayi, sila kunamakhulane ngempela. Malume ngiyazi. Baby, akukhohlwa kanjani? Nansi ikhekhe lakho. Thank you, man. Wena ikhekhe Mina sinamakhulane walo bethu. Ya uhamba nasapha. Yazi mina ngimsupport ke. awu vete. Asilenda mayikwela. Uthi yokeza la. Khekhe nashile kuleni. Yabona papa. Okay, I'm sorry about the project. It was a mistake. It won't happen again. You damn right it's not going to happen again. Thank you for being so understanding. And like I understand, you know? The only reason why I invited with the boss crew is because we're supposed to see who's to biology projects. Manje, uhlulekile. It's like we're useless, yes. Look at when I've Table Mountain, a volcano. Baby, ngikhulumela lo muntu lona man. Akekho dangerous. Wabona ke baby. Mutho ha innocent nix. Wabona ke innocent mara ke a obolela o patile bokebene. Malum Professor. Malum Professor. Kanombobe. Happy. Happy nix manhle baby. Mutho ba mo entse so. Mama kwetse mara. And then Lwen. Batlokwala. Akwale bana manje. Wena. Mina? Hayi ngibuye lokushini mina. Avale bana mehlo. Hayi ngingenzeka Utho lento. isifufu ke a obolela. Bheki, Hayi. ngifuna ukwazi nje ukuthi ufuna ngifudumeze ama-chops or inkukhu. Eze senzeni. Futhi benza ama chops ne? Bese inkukhu ufaka leya sauce yakho. Alright. Bese ngilethela. Okay. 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 Futhi mina ngama chops nenda nofakiso. Kinga wena. Kinga. Man, when I understand man. Hey. Come in. Simona. Yebo baba unjani? Ngithi ikabile la. Umbube wenzeni manje? Ngifuna uMr Selina Zulu. Selina Zulu. Yena. Wenzeni? Asisho nje ukuthi umufi lo, umlenze Zulu. Akabulawa ngashukela. Really? Kodwa umntana abantu innocent. Ha ke nzo mdefend. Unomu defender. Ngwana wathi innocent. Mini tlamini ingeke. Ha. Kitse. Ah, kitse. Mahamba yedwa aphinda blome yedwa. It's been a long day, please. Cela ukukhuluma nawe. Ngicela niyongilindele cafeteria. What's up? Sihle ngifuna ukuxolisa. You were right. You were just using me. Ngihlezi ngiright wena Thandeka. Ngicela sibe abangani futhi. Okay, fine. Ngizophathela isikhwama sakho and ngenzele isikhaftini. I'll even do your homework for 2 weeks. 3 weeks. 2.5. Okay, ngizecaba. Oh, great. Kodwa mna dama sababuyeleni. Hey, siyanibongela. Sonke sisi. Whoa. Michelle, no Beyonce. See. Mama man. See. Cindy, Skati mama, skati. Mama man. Awusindanga. Hamba. Oh, happy day. Inhliziyo yami. Ngicela uvele ngiyosika ibhaluni. Oh. Hallelujah.
I didn't get my A for my biology like I had anticipated. You can't Ngapha bengidlala i-babysitters club nabangani baka-Ayanda. Plus, bekumele ngiyenza ama-sandwich times 2 for mina noSihle. Turns out Auntie had shaken Umama up a bit. She was now playing the perfect wife. Thank you, Makoti. Thanks. Ngiyathemba naleli lakho limnandi.